yazi le yona nje ayikho. Yabona ke i-TikTok yami TikTok isile yezwa Yenzani? bheka Awu. Hey. bheka la phansi seyimsusile so Befake bani yena izongikhona like iyangireport ukuthi unangaki abantu abambukele iyareporta yokwasana angazi iyafika TikTok ibuye benje nokukhohlakala yabo nani ngembala lapha phansi sanibona guys ngicela nithi pheni screen abantu bezokhona ukujoina welulama ubaleke ngale uza ngala ngiyakwazi ukuthi bowungale ngiyakwazi uright dali bamba yo kazi sinjani cela ukuzibheka shem ngiyazi ukuthi ngeke uhlala ungayijoyini I know ngazi kahle nje uphuma futhi lo dancing kubani dancing bazosimoshela iphathi sesidrayiva dancing one man weparades sanibonani sawubona awusinonondiya and friend yini manje usinonondiya yini manje usinonondiya guys isiqhaqha khanda la namhlanje kumele ningazi noma ningazimisele phela ngengidlale nini hawo mele ngihlezi ngizilungisile every day hawa ngifuna live yakho yazi sinalesa ngicela ungiphelele 2K niyaphila siyaphila wena 1K sawubona we Michael hi sabona webani hey cha ezani na peace marigama lakhe nithi sihile kanjani hayi igama lakhe yena ngifuna ukupressa la hayi ufuna ukwenzani ngifuna ukubona something Simba. Okay, go bed. Hello, beautiful. Hi. Yeah, you got bed. Sawubona sisi. Hello. Manje buyibambe network. Yeah, right, mara. Ngiyoqeda nini? Mengivula ngalabheka kunjani? Oh, ningangiscreen record. Ivideo yami kuba. Kanjani? Oh, leya. Hi there, hi. Ikhanda maselinje angikho happy ngomalume frontal. Wesicomani yazi mfethu umalume wenu ulibele ukuswenka mina lapha ikhanda lami linje yazi ngempela umalume yena hayi man hayi ngicabanga ukuthi simshintsheni lo malume nina nibona kanjani 962 likes ngathola seku 6K manje oh 5 phela that time besiyibheka be 9 yabuya ku 6K and kusase how many hours Lord maybe 1 hour 30 minutes or 2 hours 1 hour yeah guys ngicabanga ukuthi simshintshele ngiyadlala ninamalume nina anginayo nje sidala umalume ngihlezi ngisho every day ora awunamalume mo
kanti ubani nomjida wakho? Ubanini nomjida wami? Anginamjida mina. Ubani umjida wami? Ayi umalume uyaganga. Uthi yeka amashot. Umalume uthi yena akafuni ngicebhezi. Uthi umalume yena ayi indaba yecephe impela nje akayizwa kahle indaba yecephe. Uthi umalume nje hayi kuzomela ngizwane nesikete esithi hawu njalo wena ngithi nomjida oswenkayo. mara na uvela ungabhali igama mina ngazi ukuthi ubani umjida wami. Mina anginamfihlo mina bovela ungibuze nje ukuthi ngibanini nobani straight usho igama lakhe anginankinga. Ngasabi. We sisumuhle ukahle since ngisalinde i-upload futhi i-upload uzibiza ngomfana lana ku TikTok. Hawu umfana nje ulive ngale. Hambo ulive umfana ngale. Uyamfuna. Hawu umfana ulive ngale. Ubani othi umfana umjida wami? Ubani othi umfana umjida wami? Ubani? Ngoba wangena la. Wena futhi ngiyakukhumbula manje sengiyakukhumbula. Wena wa requesta la wangibuza ukuthi uphi umjida wami oswenkayo. Ngakubuza ngathi uba umjida wami wathi umfana wabe request umfana la wangena. So mina ngifuna ukwazi ukuthi yini le kwenza ukuthi ucabanga ukuthi umfana umjida wami. Ngoba sine content, ngoba sinama video together. What if ubhuti wami? Ha. Yo, sikhumule. Hayi. Ngisiwasha. Kodwa awukaze uphike ngenkathi engenile lana. Hawu ngamphika. Hawu noma ungamlanda mlande live mlande manje. Hawu yo ngacishe ngathuka ngibona i-profile noku ready lapha phansi. Ngicela umsize sisi khona kuzoshesha. Hi Mambulazi, ngisize bani? Oh, ungisiza ukuchacha khona kuzoshesha. Yo. Uyavilapha lo. Uyavilapha nje angeke nje. Yabona nje inwele zami zinjani. Sichomane phela ngisendele lapho u150. Awungiphe nje u150. Ungiphe nje. Ngaphela wahluleka ukuthenga ipizza yami. Ngicela ukuthi ungiphe nje u150 bandla. Kusasa nje ngihambe ngiyoqhima. Ngizozigcwalisela ngoba manje mingithi 250 ngeke uvume ngiyakwazi. Ngeke uzuvume. Ngipheke 250 lento kwamele ngiyiqhima. Ngine shoot Saturday guys, kumele ngiyoshoot Saturday. I-content. Angazi noma ngizoshutha naye ubhuti oswenkayo or ngizoshutha nobani. Ngisazocabanga. Angini awufuni ni location. We awunamanga nje awukazi nje wena uthi uzo. Since ngagcina that day ngelanga lo music video. Awukazi nje uthi uzoza wena. Parliament hello. Awukazi nje awukazi uyangisukela nje. Yo deep down nje mangifuna ukuqhaqa. Mara inwele zona zithi sisi. Akusabekezeleki. Akusabekezeleki lapho niyakhula 51 manje. Sinolesa siswami unjani? Ngiyaphila wemncedisweni unjani? Hawu guys kodwa nani cha nikhona. Nithandani phela manje nina yazi ukuthi senengicindezela manje. I'm in love with the next to you. With the one next to you. Sure. Hello Sinolesa. Hi Kulani. Phela mina ngifunda ngahle ngifunde ngijahile. Usa. Ngiyabonga. Hi sister. Hi Dolly. Guys kanti nina njalo senifuna ngiposte ngale ngoma lethi unobuhle ngingabazi.
Ngiyafunga nasi wena ngizokwenza isikazi. For wena njalo nje ngizobhala umculo omnandi. Ngiyakufila dali ngiyacala wemanakazi. Dali mina yazi sengibala ama-hour. Ngangakubona live cha ngabe iyadlala. Senifuna ngihlenze ngaposta nje ivideo nje ngaleyo ngoma le iya trend. Mina senifuna ngiposte ngayo kuphela. Hawa mina ngifuna ukusebenzisa nabanye ama sound kuphela. John Squad, hello. Charmaine, hi. Snolesa, my favorite. How are you? I'm okay. My bay, I think. Kamhelo, hi. Hamara guys, mara nimele ningalaweni ukuthi ngenze nangamanye ama sound. How? Nina senifuna yona kuphela. Kanti nina yiniphumi. Ngi right we so thank you. I'm your biggest fan. Thank you. Hi, Luanda. Dalusufuna ukungibona. Utsika bantu yagodola. Usufuna nje ungibamba. Le ntombazana abayithengile ibands. Dlale phatha. Bomthengile. I-O yakhe. Yeah. Yabo masithi thina Yo yakhe engamshadile. Yeah, kunani? Guys, guys, ngicela ukubuza. Maba ngakuthengela imoto wena manje uzoba nendaba ukuthi ushadile ora ushadanga. Please. How? Ngisacela ukulanda umfana. Umlanda umsapho umfana manje. Hey nina niyangifuna indaba. We also need you in Likompo. Please ngifakeni. Hawu nisabuza. Ngifakeni kuLikompo guys ngifakeni. Hambani nomlanda kumfana mlandeni. Guys if niyathanda ukuthi nimlande mina nginankinga. Come to Pongolo. Ishme ngathola igigi ngiyoza. Hi. So guys ngicela ukubuza iquestion la. If ever umuntu ujola naye nithandana akuthengele imoto like mhlambi iMercedes Benz ningashadile angakulobolile angavelanga ngisho ukuvela kini nangenkukhu kodwa hamba e-store ayokuthengela iMercedes Benz kunani uyakuthandana lo muntu ucela ukubuza how it doesn't umisele yini ngami lo muntu naphela like cabanga okay ungayibheki ngalendle ibheke ngendlela ukuthi you are in need of a car at that exact moment like udinga imoto so like imagine mela yenza ungayithengela wena ingane engeyona yakho how labantu bayathandana phela hayi ukuthi manje asithi leyo ngane leyo uyayithanda yangijola naye mangijola naye ngamthanda how guys na itopic yami yathi ngithi mina umfana ongakulobolile ojola naye umjolo ongavelanga kini ongenzanga lutho akuthengela iMercedes Benz as girlfriend uyakuthanda yini lo mfana thanda kahle nje nkosami waze wafana nawe usiso seceleni wasekhaya phela kumele no akakuthandi njani maybe he is trying to buy your love using expensive things no it's not like that he trying to show you that he loves you yes guys there are many ways there are many ways to show umuntu ukuthi uyamthanda good dependa ukuthi wena ufuna ukumbonisa kanjani that's true love yes true love yani yes it is umuntu okhona okay iMercedes Benz guys iMercedes Benz guys malini Mercedes Benz awungilobolile anginangane nawe nedi ukuthi ngesikwazi ukumveza la anginangane nawe anginalutho nawe and then qeda lapho siyathandana awukazi uvele ekhaya awucabanga ukuyovela ekhaya wenza lutho ekhaya abakwazi ekhaya udecide ukuthi ngeke ucabanga imoto ungakaveli kithi okay man how no never njengoba nami ngithanda usiso seceleni vele uyimosha manje
Yebo bekwamele athathe imali yokulobola ngayo What if wena ufuna ukulotsholwa ufuna imoto? Okay. What if wena ufuna ukulotsholwa ufuna imoto? I-question yami yazi thini? Ithi question yami ke siyajola. Sikumjolo mina nawe siyathandana. Umfana onengqondo la. Owazi okhuliswe ngendlela kubo. Uthi ekhaya ebazalini bami ngiyithathaphi iBenz. How what if abazali bayazana ukuthi njani kakashadi? Umjolo lo sikhuluma ngawo. Laba bayazana. Uthe wena bayajola. Bayajola yes but then abakashadi aba family ayazana. Ngandlelani. Ngayiphi yona indlela ekwazuna ngayo. Le yeni yokuintroduceana ukuthi uboyfriend wami lo. Hawu khohla lesi. Khohla. Angeke isibindi sokuthi ungithengele iMercedes Benz ngidrive ngisekhaya. Ngidrive yo ngaze ngamubi yo. Uthini ku live yakho wahlale ke uthini ku live yakho? Uthini ku live yakho? Ngithi mina ke ngizwe ukuthi ngithini yazi. Ngithi mina uLisa ne ungitshela ukuthi kuno guy uthengele ugeli imoto yezo iMercedes Benz. I-girlfriend yakhe. Uguy akavelile kubogela akuna next umjolo umthengele iBenz. Ngithi mina wena mawubhekile lo mfana lo uyayithanda yini le ntombazana? Kahle nje. Uthi true love. Kahle. No, not that it's true love but then uyamthanda. There are many ways of showing umuntu ukuthi okay, so wena akasi okay. Mina ngiyambuza ke lwazi ngithi okay sharp. If ever umfana enengqondo alright umfana ne okhuliswe kahle. So mawuthengela intombi yakho yomjolo iBenz uthi ingene nayo kubo ithi ithathephi. Ngithengelwe uye. How Ngithengele umuntu wakhe. Hawu. Uthengele umuntu wakhe. How? Whereas man ungalingi nje ungalingi. Hawu. Mana wena ungavuma wena usisi wakho manje nje usisi wakho mhlawumbe ungaphansi kwakho afike neBenz manje. Yo driver yimi ngamnandi nje. Ngamnandi nje. Ngitshela umfana uthenga ubuso benu ngiyanitshela akusumfana lokhuluma la. Hawu. Awuqashinga. Okay, get depend ukuthi unangani. Yabo mina ingane zakithi yabo abawu2 badala vele abawu2 bancane. Laba abancane laba abawu2 vele basafunda isikole. Lapho bayasangana ke vele ngobatela nje bayasangana. Ngomtshela nje straight uthi hey sangana ke futhi mina bayangazi ke ngithi ngiyahlonishwa ngoba umsangana ngofuni ngobatshela nje uthi hey lo umdala she's independent so she has to lo mdala yeah asithi mdala una 20 years asithi 20 okay usizwa mina omdala kimi una 20 wona ke manje sezokhipha la hayi awuthiyeke lo sinangayo kodwa umdala kimi mina akafiki 30 kenzoyini akafiki 30 uma ngafika la ehamba nemoto hawo wasikeni dala vele wasikendao yabo phela into okay lwazi mina ngibuza ukuthi wena ake ngiyibhekise kuwe manje uzokubiza ngegama lakho le-ID ngeke uthande yezwa ngikubize mesiyasaba ngizosuke ngikubize manje lokhu ngibiza ngalo muzi wena le-ID lokhu uthi ulwazi la ngimazi mina ulwazi mfana ngikhohliwe lokhu ulibizile nje ngiyakuzwa ngikhuzi na ngikhohliwe mina mana okay mfana bayakwazi marazi ngalelo gama vele seyafana uwe futhi sengibonile uwe obafakile nawe bewuzibiza ngale ekuqaleni mos nini ekuqaleni kwani wazibiza ngalo wena ukuthi kuthiwa kwakho hawu ngashintsha nini ngafiki ngisho 100,000 hayi okay mfana mina ngiyabuza ukuthi wena njengoba uwena nje yeah intombi yakho uyayithanda sharp ayithanda intombi yakho nje okay obvious uthandana angaqedi kusasebenzisa wena uma uthandana nentombi yakho uyayithanda like unezinto like ozifisayo ngaye nje unezinto ozifisa ukuthi nizenze together nje nani
Okay. Ungamthengela imoto yokuqala before yonke into. Dependa nge-financial state yami. No, okay, nanoma ngabe kuthiwa unemali, ake ngithi unayo ke imali, unemali. But Yeah. wena kuyo yonke into ungavele nje umlone umthengele lo. Okay, mina personally, mina. Sengikhuluma ngami, mina ngeke. Mina. Yabo. Yini into Mina- yokuqala ongayenza entombini yakho if uyithanda? Ufanele ngivele ekhaya. Thank you. Akusho Kumele phela ngivele ekhaya. umthengele yena ngoba Cha, yena kodwa mana, yazi lo, yabo lo, yazi ukuthi Phela- yazi ukuthi yiphi type uzom-understand, woza kutshela. Mana, yazi angeke bazajump, uyazi umfana uzojump, umfana uzoyijump, uzong-understand. Yabo Sengi-understand already lo ya. Sengikubambile already khululeka. Okay. If uyileyo type ne, kuya-understandeka why ethi ushap. But iqiniso ne lisekutheni ngeke ngithi ngiyakuthanda no. Into yokuqala futhi mina personally, indoda kumele ibe nesithunzi kumndeni wakho. Yes. Yabo, mangiqala ngithengela imoto ne, kahle kufana ukuthi mina like angazi ngibabula phansi abazali bakho ukuthi Awubahloniphi. angibahloniphi ngoba cabanga yazi ifana ukuthi ngicabanga kanjena ne, umuntu afike kini umncwabo azothenga utshwala like akuyenzi sense. Uqala ukhiphe leso sipho qala yabo okuyimali ukuthi mhlawumbe kuthenga ama-drink wena ufaka ngotshwala ngoba unemali. Hayi, emngcwabeni ufuna ukubona ukuthi ya uphethe imali. Cha, izinto zenza ngendlela. Uma ngifika kini yokuqala nje fanele ngivele. Uma ngivela futhi the main thing if ngiyiphethe imali ngiyiphethe ngikulobole ngiqede once, ungalokho ngithi ngiyabuya. Hayi, ngishaya ngiqede once nje. Uhlobole ngenze yonke into mabethi bafuna iy'nkomo zonke. Phendula umfana. Like akukho wrong kodwa ukuthi uyamthengela imoto cause angithi like indlela yena akafuna ukumbonisa ngayo ukuthi uyamthanda. Angithi wena uthi ungavela kuqala that's your like indlela wena obona ngayo. So lo muntu loyo if umthengela imoto umuntu wakhe akukho wrong cause indlela akambonisa ngayo ukuthi uyamthanda. Okay, mina ngicela ukufakaza. Understand. Man. No, so abantu asifani and asibonisani ngokufana Okay, sharp. siyathandana. Okay, sharp. Yes. Mara kodwa nje njengomuntu ophilayo la emhlabeni, if indoda nomfazi bethandana, iyiphi indlela ekhombisa ukuthanda umuntu nokumrespect umuntu nokumnikeza isithunzi ezomuntu osifazane? Let's say now Uthandanelani? angifuni ukushada. Uthandanelani? How? Awuthanda okay wena Ukushada. mawuthandana ukwenza ukuthi uthandane nomuntu kahle. Ukuthi ngiyamthanda, Maslolu Snow. Awufuni ukushada kodwa uyajola utholelani? Nami ngimbuza lokho ukuthi utholelani? Guys, kanti nina nijolela ukushada? Mina ngifuna ukushada ayikazi. Nami Mina ngithi okay, indlela yami nami angiwuthandi umshado mina ne. ngifuni Mara angifuni mina hayi ukuthi ini angifuni ungafika wona Okay. yes but futhi mina Yazi into ebuhlungu yini ne? Wathi ngitshela iqiniso wena. Bawuyintombazane ne. Asithi-ke ngiyakuthanda mina. Ngiyakuthanda ngifuna ukukushada. Ngizokwenza yonke into esemandleni ami ukuthi ngikutshengise ukuthi ngiyakuthanda ngeke. Wena unalomqondo ukuthi awufuni ukushada. Indoda ifuna ukushada regardless ngoba sowakha kanjani umndeni. Ngeke ngakho umndeni umuntu engamlobolile. Iy'ngane esefane ngilokhe ngiyihlabela ukuthi ngiyazi hayi. Ziningi izinto efanele ngizenze. khona I'm waiting for their signatures on Monday morning kwi-office yami. Uma bese ushadisa abanike wena. I want Le yakho yazi inika ama-Nigeria. Ama-Nigeria bevele bekuthathe beye home affairs bekusayinisa iphepha bese bakuthengela ama-Mercedes. Qedeni. yo I'm defeated. Hawu iqiniso. Yabo ama-Nigeria awunasikhathi sokushada. Yabo iNigeria eGoli ayinasikhathi sokushada. iNigeria liyakuthatha le home affairs liyosayina likuthengele i-Mercedes. Qedeni.
ngeke nishade ngeke ubone Uthi ngisangakuthengela iMercedes ungalishadile likukhokhela nje ukuthi uyalisebenzela ngendlela yalo elazi ngayo. Usebenze ngayo. cha isebenzele lutho kunesithwalo esihlele endlini uphakela sona Yiko phela lo msebenzi owenzayo wena. Izinto engizikhulumayo. hawu iqiniso guys kumele understand ayikho indoda engakupha u20k ukuthi umuhle hayi Why? umuntu Sethu kwawena lwazisone kukancane ukuthi ungasuke nje uphusisi wakho 50,000 usisi wakho kamama akho mara usuku uyopha intombazana semzini yabantu ngikunika u50,000 ukuthi umuhle imali ngicela ukubuza no iyayenza sense bangana namantombazana abahle nje la emhlabeni Thutweni zombe unika nje wonke umuntu 50,000 wonke umuntu ombona emuhle nje 50,000 Angeke ubanike bonke vele. cha Unika phela lo uma umuhle phela ayikho ngikuthandele yona ngikuthande ukuthi umuhle awunalutho unobuhle futhi ngikunikele ngoba unobuhle usebenzi umuntu nje awusebenzi uyafunda ngeke ngithi mhlambe asithi awufundile awuna school awunalutho you bring nothing to the table so manginika 50,000 ngikunikela nje ukuthi umuhle bangakanani ke abantu abasha la emhlabeni futhi ngiyobanika bonke awungeke hayi kodwa mina reverse rewind ngize kuwena Snowless wena bayakubiza la ku live wami bathi wena uthe nayi comment la hayibo cha play comment man yazi ngitheni mina yeah ngithe mina babhalela kwathiwa uphi umjida wakho Swenkayo again ngabuzwa kanjalo kwathiwa uphi umjida wami Swenkayo ngathi mina ubani umjida wami Swenkayo bathi nangalela nga wamphika engakangeni ne ngizafuna le comment ikinga kwangena omunye wathi mina ngisacela ukumlanda umfana ngathi noma ukuthi kunenza happy ngathi noma ukuthi kunenza happy ukuthi ningibone ngilive nomfana mlandeni yiyo into engishilo mina leyo oh hayi mama kodwa yazitheni ke la uthi kimi iphi intombi ithini uthe iphi intombi yakho ngathi iphi intombi yami wathi lo abambiza ngoSnow ku TikTok ngathi oh wathi kimi iyakuphika ngale mpila Dudu wami ay kodwa awuthi ngithule ngizobona nangoku manje imali okwesithu okokuqala ngizwanga mina ikhanda asidluli okwesithu ikhanda benzeni uyangizwa yeah uyangizwa uthi ikhanda lenzeni wayilije Eswahili nje. oqala ne man ngitheme ngena ku TikTok i-comment engiyitholile kuthiwe sicela ukuthi simkhansele umfana ngenxa yaleli ikhanda leli lakho melinje ngabuza ukuthi umfana ungenaphi ekhandeni lami wathini wena waphawula wathini Inkosi yami utheni ke wena ngithe ngicela ukuthi nimkhiphe ekhandeni lami ngoba kahlangene usho kanjalo wena yeah angisho bona bathe bayakhansela ngoba bayakublame because of ikhanda lami ngoba linje ngathi mina ngicela nimkhiphe endabeni yami ekhanda khuleka bazolibona ikhanda angisho bazolibona ngisho batshela ukuthi bazolibona basazolibona khuleka batshela ukuthi khuleka ikepisi khumula phela nawe ikepisi ngibo hayi le right ikhanda lami mina ngiyabona ungayi ke bra ungayi ungasukumi ma ngiyabona
Cha, angike brush. Mfana uyangirobha yabo. Angike brush nali ikhanda lami. Mina right ikhanda lami. Yabo. Na. Hawu. Ngikondile phela mina. Sondela So kamereni. Hayi. Sawubona Khanya. Uyabrasha manje yabo. Ufuna ukubuya seka right. Hawu. Uyarobha lwazi. Guys, mina ikhanda lami li right. Phela ngeke nihlezi ningibona ngimuhle every day hawa. Mele ningazi noma nje ngiqhaqha mina ngiyaziqhaqela la ikhanda lami ngiyoqhina kusasa. Into engizoyibaba. Thini lona? Athi izintaba azihlangani kodwa abantu bayahlangana hayibo bebosisi asini ebengibona ivethi hayi siyasebenza thina sikhe emavasithi kade sahlukana namavasithi wenzani wenzani Ngisawuthi omunye umuntu ubutho. Hayibo. Wala yo brush. Bayathatha ibrush ngitshelile hawu Avela abaqala kancane azovela. Yabo lapho ngizobe ngiyamathisa. ayabonakala manje musi Hayi wakabona mina phela fana be different like izinga nezinga yabo. Yeah. Yeah, guys. ghost Ima uhlendo bani bewani lo naye la? Hayibo. ulisa Wakwabani sibona? awusamkhumbuli Lisa. Ngabe ikhanda phela ngoba amantombazana masebenza ikhanda bayashintsha bawe ama character. ulisa lo esasimbanga yakhumbula lo esasimana hayi ngifuna ukukunikeza ihlungu ngiyakwazi ukuthi uzongithola mengizosho kanjalo Alright. ngiyakhumbula mina ngikutshela ngithi khona into wena oyishile ngeke ngize ngikhohlwe engiphathe kabi Konke ngefamily yami yakhumbula Oh. Yeah. so ulisa and then lo wakho Ngiyakhumbula. mina engikhuluma ngayo kulento lesa sibanga yefamily mina ngangithini ya angisho wena wathi wena ungcono Oh, alright. ngoba lo wakho Alright. mina Ima abelungu Angazi noma network yami noma eyakho kodwa like unokushaya slow motion lapho. ya nakuwe nginokubona islow motion kancane ya But angezwa lutho ke mina manje kushaya wonke. ngilalela uzongithola ngilalela uzongithola bheka Network ekabani inkinga la eyami noma eyakho? awusangizwa namanje awungizwa namanje Okay sekungcono manje. Ubuthi mina ngingcono ngoba ngithi mina ngilalele uzongithola lento lengifuna neda sikwazi ukuyikhuluma la soba senkingeni lalela wena okay network yakho uyangizwa manje mfana Inetwork yakhe. emawo awuthi ngenze kanje. Awuthi ngithi sibone konke ufuna ukubona. mina lapho ngiyamuzwa kahle cabanga Hayi yabona. maybe uzophinda sesikhona phela sawubona wegamede nkosi yami bantu bami
Nebuzophinda ngene. Khanya. Cha kusindaba. Ngifuna ungifake ukumkhumbuza. inwele Hayi sisi Hawu. iba strong, Hawu. iba strong. ngizokushaya Wow. Still namanje. Yakhi network abantu bamathi ngu100%. Nami nje abambe bekhomenta ngikhone kahle nje. Oh, okay, ubusasho. Hayi enhle. Lalela. Ngithi mina asikwazi ukuthi sikhulume. Kahle straight ukuthi ungibambe because soba senkini. Kanti ngikubambi uthe wena uye lo ish ube kanjani vele. Mina ngathi ngingcono ngoba owami nyama owakho. Loyo wakho, yabo loyo wakho. Yeah. Mkhumbule ngaye uLisa. Hayi. Mkhumbule the time size futhi ngize ngithi besikwi long call nton sakhuluma isikhathi esithi wazi wathi wena uze wakusendela isithombe. Yeah, ngumani wami. Yes, wakusendela isithombe. Mina isithombe ngangisiposte ku WhatsApp sakhe. Hayi. Mina ngaposta isithombe sakhe ku WhatsApp. And then loya wancoma isithombe wazi wakusendela wathi usibonile yini mina isithombe ngisiposte ku status sami. Oh, sengiyakuzwa. Hayi ngiyaqala uthatha kanje ukuthi ungibambe mengikhuluma. awuya explain Phela yabo leyo ndaba sayikhuluma kanye, asikazi siphinde, yabo. So nje vele. Balandeli bami cela ama donation we-update uDecember manje. Uthi ngiboka ukuthi unamalini? Nemali engaka. Uthe ngifunayo, yabo le ngifunayo u7,000. Hayi. Uzothenga iAbita? Uyangezwa? Yeah. Yeah, ngithenga ngobrand O2 ne-update ngikhipha 10,000. Pa. Yeah. Go. She. Ghost. She. Hawu ngithanda imali. Hayi. Ngokubuza nje ngithanda ukuthi malini. hayibo Ya. Ya. Hayi. Angikuzwa mina. Ngeke. Guys, ekabani network enenkinga yami noma kamfana. Yakho. Phela kusho ukuthi wawuhlezi ngalela lango le uthi umntwana uconnect eKFC, uweke namhlanje uconnectisiwe. Cha, wena uconnectange KFC, uconnect eclinic. yo like what the heck yo hayi shame yo hayi Ngizombamba. Ngiyakutshela wena. Okay, imali. Bathi oyi-1 uthe ekamfana, oyi-1 uthe ekagele, oyi-1 uthe hawu. Omunye athi mina nginizwa nonke kahle. Shuthi kahle yabo le connection ila ayikho le la. Kuphi? La. Cha ngeke nje inetwork ingahluphi ungidelela phambi kwabantu. ngizolala mina ngiyacela please Ende ngizokubamba. Ha. Welisa, sacela umtshele ne. Washo yena wathi ngiyispoke. Ispoke awusibambi. Wena uze wabona umuntu obamba ispoke. Hayi, Uyazi ngisho ukuthi uyighost. Hawu. Uyazi naye ukuthi ngikubiza ngoghost, ngithi uyighost. Yeah, manje ighost asibambeki. Akazi ukuthi nansi ighost bese uyayihaga. Ngigostikazi. Bata. Hayibo. Khanya. Why? La ku TikTok guys, nina la ku TikTok. Hayi nina. Hayi toxic bathi ngo
bathi uSnow nomfana bekumele bebe ndawonye namhlanje. Hawu. Ayike. Ngibe nomfana mina umfana eqeda kungidelela phambi komhlaba onkubuka. Uthi mina nginadatha mina ngiconnect eclinic. Akusekude. Eclinic. Cha vele mina ngiyazi wena udelela light mina ngidelela pro yabo. Mina Pro Max with Pro Max. Cha angakafiki kwizinga le Pro Max. Ngisazofika khulileka. Yabo futhi ngisazofika ngiyakutshela. Lapho ngiyofika khona abangani bakho ngiyobagxeka bonke straight 99. Lisa ngicela umtshele ngowakhe. Ngitshele ende uhlezi amdefender athi nje manje ngimtshela ngithi no. Ubani wami? Ubani wami? Oh ema ilo. Ubani? Yena yedwa. Hayibo. Ukhuluma ngani manje? Ngithi Belisa ene ngihlezi ngimtshela ne ngithi mina akasiyo lento locabanga ukuthi uyiyona like yabona umuvume Kuphi? Ubani loyo? yena yedwa Muphi? akekho phela omunye na uyakwazi lokho ukuthi uyedwa. Ukhuluma ngani qala phela yabo fanele ungifake page qala. Okay, umfana utheni kimi uthe uyohlezi abagxeka abangani bami ne uyohlezi abagxeka. Okay, ngiyazi ukuthi uzobagxeka ngani, okay mhlambe nokunye like uthi nje yabo. So mina ngithi naye owakhe Ubani owami phela asiyo le ukhuluma ngaye lo oseduze kwakho. Ngani? nje ubuyena mtshele Lisa ena sofuna ukungifaka endabeni Cha mina yabo umngani wami mina ngizomdefend. Yazi why? ngitshelile Cha. Welisa. Sicela ukutshela imfihlo phakathi kwami naye. Ngiyakutshela namhlanje ne. Imfihlo ithi noma engathi uyena noma ngathi kanjani yabo. Kodwa ekugcineni kosuku anginabo abangani beyipobu mina ebeyipobu. Udelelekile chef. Ngifuna ukungasho. Futhi. Kodwa lokho. Yabo uyazi umkhovu. Mina omunye umngani wakhe yena uyamazi futhi hey yabo ebusuku mina mangisekhaya ngabaleka udumo ngeke ngibuyele ekhaya futhi. Athi umngani wami uyothanda ukuthi umngani wami umngani hawu bashaya ama get down bona botho ulweki mthola lo mcabanga ubani ayi nawe ubani la Obese ushabangani bami abafana mina umngani anginayo intombazane ushaba abafana akusumngani wami that's why ungamazi akusumngani wami ukuthi uyathi umngani wakho uthanda ukusho nje why uthi umngani kaSnow yazi why uSnow nokungidida na ngeke ngisho like straight le ndaba ngoba ipersonal but uSnow uye waconfrontwa abanye ne ngeke ngibasho ukuthi ubani abasezingeni lakhe uSnow ne yena uSnow wathi hayi kodwa umkhovu imfene emhlophe qwa shama get down kodwa ke sisho lutho
Asizolunga siyakuthula. Ngiyamzwela. Hayi. yazi mfana ngiyakutshela wena yazi ethu neyokokuqala ngihlezi ngitshela everything yazi ukuthi kanjani lento leyo uke wabona ukuthi mesizohamba mhlambe ngaso kube nomuntu ozothi sinelisa ngicela ukushutha nawe uyangaunderstand uyangazi ukuthi mina ngumuntu onjani uyangaunderstand okay ngishude sharp and then kube khona ukuthi umuntu maybe awume ngisafuna Lisa why uvuma ukuthi umuntu kube nomuntu Lisa akasuka umuntu oright Lisa yadelela uyadelela ufuna ukuthini hawu uSnolisa uyadelela futhi yazi ukuthi ngithole ukuthi ngithole qhubeka lokho uyakwazi naye lokho hayi ke uyangazi naye ke wena kulokho but yabona hlezi uthi ngiyadelela wena azi uhlangane nawe inkingi Awuhlangane umuntu ofana nje ngawe udelela umuntu okudelelayo thank you awumani nje usukela abantu badelele wena hayi bakusukela bakusukela siswami mina umuntu ngimnika lokho akakhodile so khona umuntu okomentela uthi wena Snow unokushutha nabanye abafana kuma video akho kanti mina ngikuthandela umfana yeah uthi wena unokushutha nabanye abafana kodwa yena ngithandela wena ubani lo mfana engishuthe naye Nkosi yami omunye ngoba uyu umfana engishuthe naye hayi ngiyazi ukuthi mekathenzani mekazo ngoba uthi sipoko lapha ubani loyo mana yazi mntasene yazi umfana umfana yazi ngizombamba yazi umfana ne khona ukuthi okay yabona njengoba le ngoma le bengitshela ngayo ngithi mina ku-TikTok bengikhuluma ngayo futhi today ngithi guys ngiceda ukuposta ivideo yakho namanje already siya trend ngithi kanti nini nifuna ngilo ngenza ngosound oyi-1 ile ya sound leya okay umnikazi akamazi umnikazi wesound ngabe kade angingenelela ngayo umnikazi wesound ne if ever ngingathiwa mina naye sesiyahlangana like mhlambe ukuthi how final ngaze ngambona like uSinolesa nanani and mina ngibizwa ngosisi la ngiyabonga bhuti ngiyabonga mfowethu yabo so ukuthi mhlambe ngathi kimi Sinolesa finally ngaze ngakubona ngisacela ukuthi sishuthe video yangana mhlambe ngayo maybe yona leya sound leya so nalo munye yilo engatrendisa ingoma yakhe sakusayenza futhi nayo ngatrendisa ingoma yakhe yashaya 2 million siyenzela lesingisi set stage lo guy loyo lokucula ngevoice encane so what message sekangibona like bekangazela iphone kuphela what message sekangibona wacela ukuthi enze video nami ngesound yakhe ene ngangala yo ngeke futhi angiyeke ngayo leya angazi ukuthi ngiyoyenze njani emhlabeni angazi yiyo le umfana wakhona vele like uyathuza vele nami ngiyavuma nami bamba wena ngikubamba uzobona yazi Lisa yazi ukuthi wathini edelela lo wathi mina ngangifuna ukushutha namantombazana ngathi ane Down syndrome lo njalo lo yena lo hlejayo yabo wena noSnow niyafana kusho nje ukuthi niyafana okay ngicela ukubuza iquestion buza wena uyibona iDown syndrome awuyiboni yini wena okay mina ngiyambona lo yani ukuthi unjani wena uzoyimayiza wena Down syndrome ubuvet copies nje wena lapha uboni okay imawo wena awukhoni nje ukungibuza ukuthi awuyiboni wena ubuka ayiboni wena uthi ubu-blind yazi umehluko yini ngizokubamba wena ngitshelile yazi ukuthi umehluko yini mina
labo bantu labo bangicele ukushutha nabo angicelanga mina ukushutha nabo and futhi mina angibafakile kowami uTikTok yena ufuna ukuthatha i-Down syndrome ayifake ku-TikTok wakhe hawu Siyakujaja. Yafana. Benzoyifaka i-Down syndrome, ne? Ibe khona i-Down syndrome. Yena uyohlezi elandelwa yimfene emhlophe. Futhi umfene emhlophe ngeke. Yabona leyo video leyo. ingcono impene yakhona i-Down syndrome i-worse ne i-Down syndrome imfene ibheda ngokuba imfene kuphela i-Down syndrome inezinto eziningi Okay, awuthi ngikuchazele mhlawumbe ubungazi singakuchazela ubuso balo yamfana ngathi phawo i-stroke besabukhanda yabo ububi bakhe ngathi washawa i-stroke besabukhanda ku-TikTok yami wangicela yena ukuthi ngishuthe nayo ivideo and iko wakhe okusalayo Okay. Mina akekho loya ngathi slow learner mina ke akekho. Okay, mina ngikhuluma ngendaba engifuna ukuyenza wena usuyenzi uze ucabanga ukwenza nje ne-slow learner esi-Down syndrome yini ngathi nje slow learner ngathi nje waphasa ngephutha ngathi wafunda u-A u5 belokhu ethe views. Publicity stunt, sweetheart. How? i-stunt nge-Down syndrome Washaya network. ngasho ngathi nguthi ngishaya network ngizwe kahle ngithi i-stunt Ubani lo? Yeah, nini ma konke ufuna ukuyizama la. nini ubhizi ngathi kumakethe umshado yini manje lena imatch yani manje leyo isendayo lwazi Imali maketha ini nabanye abangathi bamakethe umshado ngathi bafuna ukucelwa ngathi bafuna ukulotsholwa azi lo uzenza i-ghost la hawu sekabi ulazi ubhizi udelelana nami marushu ufuna uthi ngithule cha yabo usinolisa ne usinolisa wakho ne Angiyazi nefoni mina ngisangisunderstand manje la. Yabona manje wayibhalete yabo Yena sifuna ukutshela nami ke manje sendele imatch angithi. hawu cha angandaba ne-match ngiyayidlala nje ukuthi yabo phela yabo uTikTok lo asibe busy yabo kodwa into engisho mina ukuthi lo umngani wakho lo usisi wakho nomngani wakho uyini wakhe ngimdala mina cha usisi wakho ngempela noma amagame usisi wami cousin okay lo cousin wakho lo mzawo wakho lo ohleli naye la ne noma ngasho ethi makhethwa umshado makhethwa yena uphethe imfihlo ezingaqeda abantu emphakathini yena lo Hayi lo. Mina. No. yeah uslo uphethe imfihlo ejule ngendlela engeke ngikwazi ukuyichaza ngisho kuyihinta kulo life yabo Kanjani manje la? abangani bakhe banokuthi ngesinye isikhathi yabo mina ngcono bamakethe umshado abaye bamakethe uku Yo. and then ngobe ethi yabo lo athakamekethe ucrasha kuye Ubani lo? ucrasha kumfana nedwa ukuthi yena umfana wenze ngathi akaboni ene wenze ngathi uyazi naye ukuthi uyamkhashela hayi usibolisa une line up yabo Hayi shame.
futhi kunamazinga like kunezinga khona oyi-1 like o-extra bese khona oyi-1 osangena oyi-1 une-history uyi-expert uwazi ngisho ukuthi kwenziwani lapha phambili bese oyi-1 usacabanga into ozoyiboshwa owakho yena kade aqala baloku bagudla naye kanje nje bagudla nje kushuthi kahle kahle baqala bonke kudala lo wakhe khane eveza manje kodwa owakho ukrasha kuwe hayi yabona-ke bese bathi intuthu angeke kube nentuthu kungekho la kusha khona umlilo yabo le nto engakusendela yona kusho ukuthi nabantu bebeyisola wayibekhethe nje lo wena kule nto leya kuwo wonke umuntu akeke waba naye shuthi bayambona or uyakhuluma kubo bathini ngifala imali manje hayi ngeke hayi ku-right hayi umreki ngibone phela ukuthi unamalini wena sitaleni nje wena sitaleni sama-2K uvala umlomo wakho uvale nje umlomo wakho hawu veza hayi ufuna bangivele lapha endlini hawuveza imali ngifuna ukubona mfana sephozile-ke futhi manje yabo le network le vile hawu hayi madoda ngeke noma kwenze njani ningalinge niconnecte eclinic ngoba ukhona eclinic kuba yena hayi uyimele shemndaba yesilile ufuna ukubonelani imali uyijwayele imali wena futhi wena bathe bayakhansela ngenxa yekhanda wena nje lami wena akumele ukhulume ngemali wewe ngisacela umshaye kahle lo akafuni ukuthi asebenzele imali mahala khona abantu abafuna ukumthumela imali ngokuthi nje ashuthe yabo ushutha mhlawumbe kanje ethi wow nice bamsendela imali akafuni ngiyamazi shem nami ngiyamazi into engihlezi ngimtshela yona lula kabi yazi ayikho nzima uphatha into nje ethi wow qadile ngicela ukhulume naye maybe uzokulalela awu ngeke sengizamile sengiyayeka sengiyi-right iyephi ifrontal guys mina iyangihlula yi hayi ungawufaki umsila wayasheki ha guys ningajijwa ikhanda lami manje ngizobaba kabi mina kusasa shema ngidlala kanjalo zobe nje kusasa uyisusa phansi into engizoyibaba kusasa mengiqeda ukuqhina into engizoyibaba ngiyanitshela ngideleleni nje uzoqhelani vele lezi kanti wayilokithi start watwati lami uwe ngisho lokhu uyicofile lapho ngibona phela mina ithi ngipresse hawu cha ungapressa ngisho beshaye imeli ngikushayile okusho ukuthi vele ngikushayile yabo ngisho ngenkulumo ngikushayile ngiwinile yabo hayi okay man uthi ngizoqhina ini yeah hayi angifuni ukusho hayi sebazoyibonela alright akunake mara ngeke ngiqhine like into ngeke ngi-installe ngizoqhina mara kodwa ngeke ngi-installe unga-install yazi mina noku-installa azizwani installa kanti nkosi yami uvaba zingile zabantu abashona ha umsila wehashi cha azi ubone le video le yabantombazane kuphi lapha e-India bekhathwa inwele bese benzela ama-frontal wenu sina sigcoka iy'nwele zase-India sigcoke ngitshele ngeghost ighost ithi wena
Nginga-install ayifuni install yona. Ilona uDown syndrome. uDown syndrome. Cha, phela fanele understand. Yakhumbula into wayisho na ukuthi awukwazi ukuthi like ucompete nomuntu ongekho kwizinga lakho. Yayibona lento. So manje ngeke like yazi mina ngizokutshela something serious about uDown syndrome ne. uDown syndrome even if like umjida usharp ne. Siwesazi thina ngaphakathi ukuthi umdlalo wamanzi lo yakho. Phela. Yabo akusiyo umuntu ongamthatha serious even in life nje. Yabo manje kunezinto njengoba washo wachaza kunezinto nje. Okay, ngiyakuzwa. Hayi. Ngiyakuzwa. Mfana bathi ngowaphi nendawo? Ngahlekayo nje kwenza njani? Ngihlala mina ngivuma le kwaNongoma kodwa eGoli ngihlala kuleli goli eliserious. Yeah. Cha, washo quality akusho mina. Thina Quality wathi kunegoli elingekho serious bese kunegoli eliserious. thina ke mana thina Thina sikuphi ke? phela kuphi Phela uquality usale eduze nani vele uyazi ke. uhlala ayi yasi Something en yabo en baluhlala lapho en phela mo en usiya Glen. hlala lapho ke. No, like usho ukuthi esowethu. Yena wayiqabene neJimston. Uquality wayiqabene neJimston wathi uJimston akuseli ikazi ungathi udala kule goli. Ayifana ne-orange farm, Orange farm, hayi. orange farm uhlala eGoli, uhlala emakhaya nje. Ngoba ngiyayazi impilo engafana khona. Abantu abahamba ngama-venture Hawu namanga. vele Hayi namanga. yona nethembisa bahamba ngama-venture. Musne Alex. Alex amavanza. Ngono ne-advance venture. Ngayigcina nini? Yo. Ngayigcina Wayigcina nini? Uthi kumele ngiyoshisele eventure. Mina ngizokuhleka futhi ngeke ngiqede ukuhleka. Ngiyokuhleka 365 days. Uhleka every day. Yeah. Uphuzani lapho? Yazi ukuthi nje yini amaswiti uyaphuza ijuice nje. Wena ungakhulumi uhlezi ulive uphethe amapizza la asikaze sisho lutho la. Hawu. Nje. So wena njalo unento yokungi-attack. Cha, angi-attack ngithi ama-facts. Ngicela nenze i-video and use i-sound. I-sound iphi i-sound Thandiswa. Senze ivideo yayo. Ngifuna sisibheke. Mina ama-comment wami ngiyawabona but awakho ngiwabona. Nawo awakho ngabona wami phela. Kuze la ngiyabona la kugcina bangafaka intombazane call me after this live. Pitosh. But into engiyibuthisayo like ngathi abantu bayakusaba. Hayi. We? Yebo le nhloko engaka ndizayiqhaqha ndiyami. Nenhloko. Yes. Hawu yini kanti inhloko nekhanda kusinto eyodwa. Hawu Nkosi yami. Hawu. Inhloko yamaXhosa yabo manje ngiyadideka manje. Inhloko. UmXhosa vele. Ngumzulu. UmXhosa ne? UmXhosa ozalwa umZulu. Exactly. Ubaba wakho umZulu. Bese umama wakho umXhosa. Alright. Fakaza yisho lento leyo yisho. Hayi kithi ngifuna ukuyisho.
bengisho ngine-experience namakhosi yazi ukuthi nje i-experience yami ibingekho right yonke futhi yonke Nonke ngisho njalo wonke umuntu nje akekho umuntu oke wathi ukile waba ne-experience Ngithanda e-right nemali, namakhosi. ngina- Ayikho akekho umuntu ongathandi imali. Kuyimali ekhuluma ngama-bank. Azi mina it's not even about imali like i-experience nje yokujola nomxhosa like Why? ihlukene Futhi ngihlangana namaxhosa wrong. Nanokuthi uma nikhuluma ngathi niyathethisana, niyaraselana. mawu wena njengoba nje ufana njengo uyamazi angisho Uba Mina, yena mina ngifana phela wena noba ufana njengo okay uzoyibeka kanje yo man uba yo. Uba uyamthola nesikolisi ya wena ufana njengo ay hayi cha. okay ngapha bathi Xhosas are kind bese uthi cha umsukela then kulapho nizoxabana Exactly. uyabona nje ukuthi Not that. kaka ina before uxoxe ne yabona lapha ethe cha lapha ethe cha khona ayi ubona ukuthi Not cha. useqala uthi Xhosas are kind cha umsukela kodwa ke mina vele isikhathi sami sokuba live sesiphelile kahle kahle wena uzoba live uze kuse ngizophuma manje. Ngizoza lo oplan Mara. uplane ini phuma. oh Mina izongibamba mase traffic still. Uya Okay, sharp. thini lo muntu wakho? Ayi wena. Akavezana. Uthi uzongirequestela. Because kune traffic angaze ebhara. Hey. Mara nibhekile isikhathi. 9:15. Ama-Uber akhohlakele kanje. Hayi phela sisi ngiyokusendela yonke into uyongilanda la ngikhona. Hi MK. Yo. Uyabona? Ayiwanda uZule washonaphi. Guys aningiqhaqhe. Hayi lo sengihleli naye la. Kanti wena namhlanje kune Kodwa mina ngilambile yazi. sengize ngasutha mina Yo. ngilambe ngaze ngasutha. Yazi leyo nto leyo ukuthi ulambe uze usuthe. Lo muntu lo. Midlands. Usend the live location. Yo. Hi Swaziland. Uzongibhora yazi lo uzongibhora. Bolt because nje sisi hawu9 phela manje. Ngiyojiva namhlanje mfana. ujeve kamnandi
Sure. Wena nokujiva hayi. Ngihamba naye. Ngiyemaboneni. Ngihamba naye ngiyamzukisa. Wena nokujiva kufana nokuthi uposte le amkhovu. Ngeke kwenzeka. After yo. Hey. Uqale wathi uthe uyini konje? Uthe ighost. Isipoko. Yeah, uthe isipoko. Yazi Snow khona umunye umbhodi na ungisenele i-DM. I think ufuna ukuthi ngigqoke impahla zakhe. Okay. But is a problem. Kune problem. Yeah. Problem ithini? Let's not make sure. Man. Zidumile. Impahla zakhe. Lutho. Yazi kanjani ne? Kufana ukuthi mina ngiqala i-brand manje ne. But i-brand yami akusiyo like equality. For example ne, mina kune-brand egqoka amabhinqa engeke ngiyigqoke. No matter what. Ngiyazi. Idumile, Ongeke wagqoke ngaze awuthu. Enyakusiya la. If ungangibona ngigqoke lama brand, fanele wazi ukuthi bangibhadele futhi bangibhadele imali emnandi. Right. Ngeke ngaqoqa. Ngeke. Awekho nje ezingeni lami. Awekho. Sure. Cha impela like okay, yazi futhi not even like ukuchoma ne. Mina personally ne. Awuthi ngikhulume nami. Yabo nje manje igqoka iskipa sediesel. Ngeke uthi ungisusa kwi-diesel. Ngizogqoka iskipa se something. Ngeke ngisho ukuthi yini. Ese something. Bese sibe sibi futhi worse. Hayi. Qede lapho sirase. Hayi, I'm sorry. Mana phela nikeza ihlunyana hawu. Awumazi akadumanga sidalo. Nami nje ngibone like ka manje live ngizokutshela like via DM. Okay. Akafani nalo yamkhumbula. Awula brand right there. Yabo le nami ngayigqoka wena. You right like mina I don't care about ukuthi brand idumile. I care about ukuthi brand inhle. Yeah. Yabo le nokuyibona nje mayipost inhle. Inhle le brand. Noma ngangisendela nami ngayigqoka vele. Hayi. Yeah. But khona ibrand oyibona ukuthi like hayi. Manje utheni? Sobona. Angifuna ukuzwa impendulo yakho utheni? Yazi bathini kwi-comment yami? Bathini? But what about on point? Ha. On point, you're right, boy. You're right. It's in your bed. Yeah, right. Utheni? No, ucele inamba ngimnikile. So uyibonile ukusendela? Ngibo like after yazi ngenze njani no? Ngene kwi-page ngambona ukuthi athathe ukanjani. Bese ngayibona ne-brand ukuthi oh yile brand. Bese ngabona automatic. Ngiyamazi nje. I give ile khona enye t-shirt eke yatrenda so. Khona i-brand ne yase Durban. Inhle. Nami nje ngayigqoka ne. But yena uyenze sa lokishi. Yabo. But ngizokutshela. Design konke.
Hayi, Okay. Kusho ukuthi akusiyo le ngicabangayo. awuyazi nje. Ayidumanga sidala, akazi ngiyibone nje nami. Yeah. So manje uthi imali khona or mahhala nje? Hayi, angidlali-ke mina khohlwa. Hayi, mahhala. Hayi. Ntombazane uma uthi uhambe ngoba isikhwama ngibhalansisa ifoni yami le. Kuzomele wenze iplani ngidle ifoni yami le bothi. ibamba Isengaphandle lona. Yenza iplani ngoba uzongimoshela ifoni yami la. and asinobamba ifoni because izoba Okay man, whoa. I-direct. Whoa. I-direct ayinankinga mfowethu. Akusiyo lo ma-brand ngacabanga. Thatha into ozoyifaka la ngaphansi kuqala. Bengiphakamise ukushonisaphi? How? Kodwa-ke Uzitatazele kanjena. Ayisa. Hayi bandla. Hayi niyakuthanda ukuhamba. wathatha la makhalakhala akhanya la. babhayisa kwi-live Bese ungijahile la. Wathatha apha amakhalakhala lawa apanyaza lapho. Mina baba yini guys ngizonibona ngicela ukuthi ufone mesifikile lapha. yeah Qede lapho ungitshele. Ungisonde yonke into. ngizosendela live location manje mangifika Liza phendula ukuthi yebo mama. Yebo sisi. Wangibizwa ngegama phela. Ngoba kwenze njani? Ngiyabona nje ukubiza mina. Baba intombazane. Awumkhaphi? Awumkhaphi? Ngimsaphi? Awu, eGate. Hayi, ngisaphani mina. Hayi, yakha. Bathi-ke Snowy, mina sengiyafika vele manje. I-live yami bengibhengibhene ukuthi ngo-9 ngiyahamba. Kusho 9:30 manje. Sengiyahamba vele. Nora, uthini lesiso ohambayo uzwa lemvula. Seke yahamba. Yo. Kusho sizolivula lelo gate uphinde ulethe isikhiye. Okay, like. Ani. Ya, kunankinga. Awuthi ngibhabhayisa abantu bami ungekho. Sharp. Guys, I think nami kuzomela ngihambeke manje. Kuzomele ngihambe manje. Uyokhathele shep. Sengikhathele nanokuqhaqha-ke manje. Sengikhathele ukuqhaqa. Ngizoqhina kusasa. Uwathenga kuphi amajakhethi wakho eSmall Street? Lawa ngisho. Woza izo-9 ngizokuqhaqha wema mntase akusekude Jehova. Sewuyizwile-ke we asamkele ivoice yami sewuyayazi. Ya ngayithenga eSmall Street yayiwu 150 ya. Yayiwu 150. Aza ngingakazi nanokuthi ngizodlana yibo. Hi Luyanda. Asike kungadla ukudla okumnandi. Yo. Lapho ngikuthandani. Ngiyakuthanda nami wena osihle, ngiyakuthanda nami. Hi mngalo lonke. Hello. Sawubona siyabonga I think yeah. This decent. Sanibona.
Much love. Mamseleko, ngiyakuthanda nami babes. Usazo-order vele. Yo angazi sho ngalesikhathi lesi. Jobona kusasa. Lapha angizazi ngempela ukuthi ngingadla yini nje. Manje. Angizazi. Sazokucabanga. Akusase late bu. Lapho la benginama chips. Angaqedanga. Mara ngizocheck ukuthi azikhona izitori ezivuliwe. Ngizokhona ukuthenga something to. Guys, ngiyanithanda yezwa, I have to go now. Sekuzomela ngihambe. Nginithanda ibhadi. Nilale kahle, ngizophinde ngibe live kusasa around 6:30. Yeah, ngizophinde ngibe live kusasa 6:30. Good night, my love. Good night.